Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Makhumalo versus Leqonqo. Ngibuyile futhi. No, konke engifuna ukuyibuza ke this time. Kulaba abanolwazi engicabanga ukuthi ulwazi labo lujulile, like abantu abaziyo ukuthi i-TV production isebenza kanjani. So mawunalo lolo lwazi, sikho isidingo sokuthi-ke ngichaze leyo ndawo. Manje kuyenzeka-ke kwi-reunion uMakhumalo uvele ngale ndlela evela ngayo. Ngokwami ngizothi ubeshisa because kula amanye ama-episode uMakhumalo ubevela nje ebengaveli kakhulu futhi bebengamkhulumisi kakhulu. Ngaze ngenza kwenye ividiyo ngithi bekuyini plan yo-producer if bezoletha uMakhumalo bemnikeza an opportunity mase bona futhi beyamvalela, ngoba phela kufanele kube khona into umuntu obuka i-show ayithathayo ngoMakhumalo. Ngoba ngithi nje let's say bangene beno-50,000 followers, masusuka i-show ebukwa abantu every week, at least kube na-1,000 followers ogenayo nezinye izinto ezinjalo. So esayidini laMakhumalo bengibuka ukuthi hawu, phela uzolobe nalabantu abamthanda kuThando Nes'thembu. Usekwenye i-show la kufanele ukuthi kube khona nabanye abantu akwazi ukubantshontsha as fans or followers. Yenzekile-ke leyo nto ekugcineni because le ndlela avele ngayo ekugcineni ngiyithandile mina, ngoba mangibuka i-show ngiyibuka ngalelo so leyo ukuthi wonke umuntu ongene kule TV show mayibe khona indlela ezomsiza ngayo. Angazi ukuthi bahola kanjani, kodwa sengisholo ukuthi angithi akhona ama-brands agcine sesebenzisana nama-public figure nezinye izinto ezivulekayo. Ngiyazi ukuthi u-MC ubuye abe yi-motivational speaker, kuningi abakwenzayo kodwa nendlela yamabhizinisi. So makwenzeka kuba nosuku atrenda ngalo, noma ngabe ubethini, even ekuqaleni ngishilo ngaze ngathi noma ngabe kuthiwa uMakhumalo ubevela eba ne-behavior engacaci, abantu bebezokhuluma ngalokho. Manje during useason 2 wonke ayikho into engathi bayibambe kakhulu kunalokho bebelokhu bemgxeka. So masezovela la esebhekana noLesi emehlweni because kubukeke kanjalo kimi, wamtshela ngale ndlela amtshele ngayo, bengithi yes. Bengizizwa ngathi ngibuka i-wrestling because ngihappy ukuthi uzotrenda naye, ngoba abanye sesikwazile ukuthi sibahlebe sikhulume ngabo sisho ezinye izinto. So wena-ke o-Understand TV production, uMakhumalo kuyatrenda-ke manje, asithi for isonto lonke because of lento eyenzekile. Yini le kulimazayo pho? I-posting ngoMakhumalo, abantu-ke bayavuma lokhu abakuvumayo, laba abanye abakuvumi. Wena usulimazwa yini usuhamba uyolanda izinto ezingahlangene nale show? Ulinyazwa yini usulanda izinto zokuthi ushade kwisithembu, ayikho into angayisho, kwasha kwacima? Hayi, ngithi uMakhumalo mina unembile, yabo lento ayenzile kuzomshayela ihlombe namanje, ngoba manje into eseyenzakalile kunosisi abana-30 nabana-40 nabana-50 asebebuka i-TV njengogogo bethu. Hhayi ngisho njalo, ugogo wami ebuka i-TV umoya wakhe ulale ngokuthula no-anti mabebuka i-TV baba nento yokuthi ubani bamazi kwi-generations. Uma esedlala kwenye indawo basamkhuluma njengaloya muntu kwi-generations, basamangela ukuthi hayibo usenzani la, sebebona enza ezinye izinto. Manje kufanele ubachazele ngoba abantu abadala ukuthi hhayi, sekwehenye into la, wenza okunye la, uyena kodwa laphaya wayenza ini. Manje uMakhumalo ufike wavuthisa umlilo. Manje abantu sebesilandela ama-files akuThando Nes'thembu and asihlangani.
ngeke ngicacisele kahle ke leyo ndaba asihlangani. Ukuthi uyifake kuleya show yasekhaya asihlangani. Futhi kunezathu ezenza ukuthi umbone ngaleya ndlela ombona ngayo kuleya show. Wena ngeke uzu-understand ngoba awukho ezicathulweni zakhe. uMakhumalo uyazi ukuthi ufuna uku-achieve ini kwi-entertainment industry and kumele aziveze as umuntu onjani. Wena kuzokudina ngoba awuwazi ama-contracts akawasayinile ney'nkampani ey'thini nalezi zinto azenzayo. Wena u-expect ukuthi uMakhumalo laphaya akhombe Mseleku, kuphinde kube uMakhumalo lo oyohamba eyokhuluma nabanye abantu besifazane ekhuluma ngenhlonipho. Mase bethi abantu, hawu, kanjani lo Uthando Nes'thembu ebekwazi ukuthi ekhombe Mseleku? Singasho ukuthi azikho iy'nkinga, kodwa uma uyibukisisa kahle ishow ubone ukuthi uMakhumalo kwi-family okwi-entertainment industry futhi mhlawumbe osayimisele ngokuthi aqhubeke. Wuye okufanele abe ne-character ehlukene ngoba kuno-Twitter la, kuno-social media ababhala noma yini. Kuyindlela yena yakhe ayikhethile ye-career, uyayi-understand into ekufanele ukuthi yenze. Wena-ke izokushisa ngoba ufuna abantu bephile according to imibono yakho. Ufuna abantu mawukuthi wena into ekanje uyehlela wena uzohlanya. Angeke kwenzeke kubona bonke abantu. Nawe emsebenzini wakho uma bekuqasha zikhona izinto abakutshela zona ukuthi-ke la emsebenzini sisebenza kanje, uyasirepresenta ngoba usula sesikuqashile. Into osuyenza ezokwenza ukuthi uphambane nale mithetho yale msebenzi, wuwe ozilahlekisela umsebenzi wakho. uMakhey usebenza kuphi? Ku-radio. Uqashiwe ku-radio. Kunamanye ama-projects asafuna ukwenza. And makungenzima ukuthi kuye ake ngiziqoqe masenza le show, akunandaba ukuthi abantu bathi ngi-fake kangakanani, kodwa mina ngiyaqhubeka ngiyaphambili because ukuze ngiqhubeke i-character yami fanele ibe nje. uMakhumalo kube ukhuluma sinomi kanjani, ngaba wamfonela amasonto emcela ukuthi azoba i-guest speaker, ngaba bambiza endaweni abambiza kuzona ukuthi azokhuluma. Angimkhulumele ngoba eyi-favorite yami, kodwa ngiyayibona mina into akuyona ukuthi okay, kungenzeka ukuthi i-South Africa izothi nginendaba ukuthi bangibuka kanjani, bathi ngiyazazi mina ukuthi ngiyaphi. Ukulizwe leculo laZahara konje lithini? Sengilikhohliwe. Ubuye afake isingisi khona, asishiyeke indaba yesingisi, kodwa leculo laZahara lithi ngiyazi ukuthi ngiyaphi. Into nento oyifunayo vele izodinga ukuthi uzihlole wena mase uba kwi-position yokuthi uhamba ngaleyo ndlela, ngoba angeke ube yi-leader ongenawo ama-qualities okuba yi-leader. Sesingasakhulumi-ke ngabepolitiki-ke. Angeke urane ikhampani ungenawo ama-qualities okurana ikhampani. La kufanele ukuthi khona i-character yakho uhlezi uziqoqe, uzidiscipline ngoba ufuna lokho uzokwenza exactly lokho. Kakhulukazi la ku-social media okuzothiwa nini phela ubani uyi-role model yethu, bengafanele ukuthi ebesendaweni enjena, bengafanele ukuthi akhulume kanjena, avele atrende lowo muntu-ke kuthiwa lo Twitter lo asimkhansele. Uphele ku-2 weeks-ke bebhizi abantu bakhansela lowo muntu ngamaphutha nabo amanye abawenzayo. Mase kudlule lowo 2 weeks sekukhanselwa omunye, uyabo? So kumele ukuthi wena ube ready ekhanda ukuthi kahle kahle le industry engena kuyona inje, and mina ukuze ngilaste or ngikwazi ukufika la ngifuna ukufika khona kufanele ngibe nje. Ukuthi ubani-ke uthini umuntu ongeke eze kuthengele ngisho ushukela ka-R5, indaba yakhe leyo.
ukuthi yena ushiswa yini indaba yakhe leyo. Ukuthi umuntu omunye uyifake indaba yakho leyo. Angithi wena usiyifake manje ulinyazwa yini lekuhluphayo? Ngoba mina ngibona abantu beze bethi hayibo phela washumayeni ukuthi mase kunamakhamera singenaphi, ngoba phela ezabo basuke sebeyibanga njengomndeni, bazi ukuthi bona babangani. Nawe ezakho nomndeni wakho usuke wazi ukuthi nibangani mazikhona izinto eziwumsindo. Sisuke singenaphi manje? Ngoba nakhu-ke uMaK unabantu nabo aba-happy shame ukuthi Makhumalo ekugcineni, ngoba phela besilobu sibambe u-sexy night besilobu sibambe u-sexy night. Nkosi yami ngithi hayibo, hayi kodwa u-sexy wasemzumbe. Ngingazi-ke noma ilabo producer abasile abenza ngamabomu, ngoba phela hawu uMaK noSuresh abavele bangena ekugcineni. Hayibo, angifuni ukuqamba amanga, ngahleka shame. Kodwa bengibuza ukuthi laba-ke abashayo abathi hey uyaphretenda, hey emzumbe washumayeni, thina singenaphi Nkosi yami? Hayi angiyahlela ukuzenzisa ngiyahlela ukuzenzisa bafethu. Ngiyonile nale video. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.